Sanibonani molweni bantu bakwaZulu Natal. Basho kamnandi ke kwezinye indawo eDurban bethi why salai kum why salam. Besho besibingelele khona la kwaZulu Natal wangena sangena mnandi ke 2025 singaphakathi izinto ziyenzeka abantu bangenile kumnandi izinto ziyenzeka endaweni ezahlukahlukene siyabona ke unyaka uqalile njengemihla yonke. Masikulolu hlelo siwe singahambe sodwa siphethe ke angazi lo nyaka noma bazothi inkunzi malanga noma bazothi inkalakatha noma bazothini kodwa ke asihambi sodwa simphethe ungqongqoshe ngifuna ke sibingelele nje saze sawuvala unyaka singasamtholanga akasihlebele nezinto ezithile ukuthi zenzeka kuningi nje wayesicrossa kuyophela unyaka kodwa ke uzokasihlebele kahle ngqongqoshe awusibingelele ngqongqoshe siyabonga lela ntokozo sibingelele kubabukele emakhaya sibingelele lalela emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithada ngiyazi ukuthi unyaka siuvale kamnandi ngonyaka odlule angiyazi ukuthi futhi ke nami ngathi ngithi ngezwe sekukhulunywa leyidweni nami ngizoyikhuluma leyidweni lesekuyithuba lami ngoba nami ngathi ngithi ngezwe sengibongela leyidweni hey sibonga ntokozo siyakubongela cha nami ngithi angiphakamisa leli thuba lokubongela kunjani ukotiza sizwele ukuthi usiyakotiza into enjani ukotiza ukuthi nihalamuze kunjani ukotiza nje wathi uma wami ngosukezwa ukuthi khona bazo cela isihlobo esihle wangibuza nje sisekhoneni sobabili wathi hayi akafuni ukuzwakala yonke indawo ngibona ngathi ngisenawo yini amadolo okukotiza ngathi ayasekhonyana hayi bangiphethe kahle kakhulu Ntokozo siyajabula siyakubongela ngqongqoshe kwamngadi siyathemba bakuphethe futhi soloko sifika namakhamera sobhek bakuphethe kahle ngempela ngoba asifuni ukuthi ke benze okungale ngale kokuchitha isikhathi ngqongqoshe siyakubona namhlanje niphumile awuchithanga isikhathi unyaka uphakathi 2025 abantu baphumile bagcwele iganga bagcwele emabhish namhlanje sinibonile la eBhish ngabe kwenzakalani la eBhish namhlanje Ntokozo uma ngabe ku isikhathi sika December no January kusuka from 15 December to 10 January isikhathi leso esisathwa ngokuthi isikhathi sama holiday so thina ke njengomnyango wezempilo siyayibe nezinhlelo lekula lezo insuku lezo zokuvakashela eBeach siyokhuthaza abantu abasuke bekhona ukuthi abangakhohlwa ukuphuza imishanguzo yabo bakhumbuze futhi ukuthi imishanguzo akusema ARVs kuphela wonke umuntu ophuza nothatha i-chronic medication loyo muntu uphuza imishanguzo umuntu nomuntu akenze sure ukuthi usuku nosuku uyayiphuza loyo mshanguzo siphize sibakhumbuze noma sibagqugquzela ukuthi umuntu akalithathe iphilisi lakhe noma umshanguzo wakhe ngesikhathi azingaso ukuthi kufuna aphuze ngaso asanganako umuntu osesemini akungathi futhi ngoba iholiday naye besethi uthatha i-medication vacation uthatha i-medication vacation ngoba siyakubona lokho kwenzeka ukuthi ngeyikhathi zama holiday abantu bathi hayi nami ngisayiphumuza usuku nosuku oyiphumuza bona amaphilisi usuku onciphisa impilo yakho ngalo so sisebenza lokho ke asikwazanga ke ukuthola ithuba lokuthi siye eBhish ekuqaleni kaDecember noma la ku 15 16 20 kodwa ke sithi unyaka njengoba uDecember uphelile kuqala unyaka sesithi asisale sesiyenza ke ngoba vele uhlelo ofuna luqhubeke lwenzeke bese siyabatshela ke abantu eBhish njengoba sibatshela namhlanje ukuthi sinawo nama mobile clinics noma iteshi ikhungo zabantu abafisa ukusizakala umuntu okhokha amaphilisi akhe umuntu ogulayo ngaleso sikhathi umuntu ofisa ukutesta siyakwenza konke la eBhish into engiyithandile ngibonile uhamba futhi abantu ubanika ama pamphlets bese uyabanika nama condom angazi noma abantu bayawasaba nama condom ngathi inunethile ngibona beqhuma bebheka le bethi ukuthi ho sisters let's say sihlasela ngecondom ithini into bathina abantu kumukela izinto well i-reception Ntokozo ayifani bakhona abakwamukelayo futhi abakujabulelayo ngesikhathi sibanika bebekuthatha bakujabulela ukuthi hayi bayabonga ukuthi sibanikeza leli thuba kukhona noyedwa ke sihlangane naye ngithe ngiyanikeza nje ingane yami yavula ifoni yangikhombisa ukuthi yena useyintombi into futhi nje usahlolwa akakujabulela kakhulu ngathi akahlale lapho ngoba phela uma sikhuluma nge-HIV sikhuluma ngo-ABC u-ABC oqala ngokuthi abstain okusho ukuthi bonke
abantu abangakangena emshikashikeni wocansi sibagqugquzela ukuthi bangabe besangena. So uma kukhona esihlangana naye othi yena cha akangeni siyakujabulela lokho futhi siyagqugquzela. So besenze njalo. Bakhona ke ama 2000 amanye. Hayi sithi nasibanikeza bathi hayi bayisebenzisa bona lento. Ngoba phela umshikashika usuqalile. So kufuna sixoxeke nalokho nabo abantu abasho ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi umuntu azivikele. No, ngiyithandile indlela kwenza ngaso ukukhombisa igaba la chat.com.za. Hey, uhlelo lakho oluflap.com namhlanje sila eDurban, eThekwini, eGagasini sisolwandle ababuka ku-TV nje bazolibona lokhu liyavela kancane ulwandle. Ngikhumbuzise kabalale ekhaya ukuthi kuzoba nalomsinjwana lo ingoba selishaya bukhoma uhlelo sila eDurban balibuka ku-TV. Yalibona ulwandle kodwa ngiyalithanda ulwandle ngqongqoshe. Yazi ukuba ngiyazenzela ngabe ngabuhlala phakathi ulwandle ngakhe khona. Hey kube mnandi kube nje yeah. But ngiyathanda ukuthi ke sibuke nawo 2024 ngqongqoshe. U2024 ube unyaka mhlambe singathi ube unyaka wokuqala la bese siphume khona ngempela ku-COVID sesithi kuyaqala kuyasetshenzwa waba nezingqinamba zawo ezihlukahlukene nezinto mhlambe ama highlights awo mawungathi ufuna ukukhumbula nje uyokhumbula ngani ngqongqoshe u2024. 2024 ube iminyaka eyishumi eminyakeni owodwa kodwa-ke kuyiqiniso Ntokozo ukuthi it's the first year lapho esithe nje ngempela uCovid ubungasawona udaba esikhuluma ngalo ngenxa yokuthi-ke bekunyaka futhi wokukhetha ube nawo ama-challenges amayelana athintana nendaba yezokukhetha kodwa ekufikeni nje ey'ntweni zeminyango wezempilo ngicabanga ukuthi i-challenge enkulu esibhekene nayo indaba yey'mali kulokhu ngoba i-finance noma imali esiyitholile njengomnyango iy'mali ngempela enganele ngey'dingo zethu zonke esiyidingayo kodwa uma sikhuluma nososayensi sikhuluma nabantu bey'mali sikhuluma nongqongqoshe wezey'mali uthi yena umebuka ubona ngathi lo nyaka uwona nyaka wokugcina onzima kakhulu njengoba siqhubekela phambili kungenzeka ukuthi impilo iphinde ibe ngconywana kunalokho kodwa lo nyaka ubunzima kakhulu ngoba bekunzima ukuqasha kunzima unyaka osiphuma kuwona bekunzima ukuqasha kunzima ukuthenga ama-ambulance ngale ndlela esifisa ukuthenga ngayo ngoba wona siwathengile kodwa asikwazanga ukuthenga ukufinyelela lapho ebesifisa ukufinyelela khona nokuqasha khona besibaqasha but singakwazi ukuqasha ngale ndlela esifisa ukufinyelela khona so into ebinzima kakhulu kulonyaka indaba yey'mali hey ngiyazi ukuthi ke kunama programs amaningi ngqongqoshe wathi mawufika eminyangweni wawasebenzisa weyibhedlela kubantu sabona amakhosomba amajita indlela zokufinyelela kubantu kakhulu manje njengoba ku2025 sizokubona nemhlambe ama programs akho uqhubeka futhi nokuba lapha emphakathini njengoba besho nje bethi bakubona umandla lapha emphakathini sizokubona nokuqhubeka ufinyelela emphakathini kanjani mawuzobufika Ntokozo enye yama pillars nje yini phila ngesizulu inhlaka ngiphile umenze inhlaka konke enye inhlaka ze national health insurance eyokuthi umnyango wezempilo awungalindi ukuthi abantu beze kuona umnyango awuhambe uye ebantwini meaning i-outreach noma i-community outreach yona ebalekile ku-NHI so uma ngabe siba nezinhlelo ke noma siqhamuka nezinhlelo eziye ebantwini sisuke senzela khona ukuthi ngempela sikwazi ukufika emphakathini uyabona nje kuba khona kwethu ebeach namhlanje kuyenye ingxenye yokuya emphakathini so ngiyafisa nje ukusho ukuthi ngonyaka ka2025 njengoba sikunyaka ka2025 nje sizoyiqinisa lezo inhlelo lezo sizoqhamuka futhi nezinye uma ngabe lezi sinazo zingasebenzi kahle bazokhumbula ukuthi sinezinhlelo noma zikhona inhlelo besiyimplementa esibiza ngokuthi khosombela amajita lapho siya khona elokushini siyo interact khona nabantu besilisa emakhaya siya kwisibaya samadoda sinezinhlelo ezintsha esiqalayo ezizobe zibhekana ngqo nabantu besifazane namantombazana amancane nazo zizobe ziya emphakathini so ziningi inhlelo esizobe siloku siqhubeka nazo sisebenzisa siziimplement uzokhumbula ke Ntokozo ukuthi lapha eThekwini ngicabanga ukuthi sasika wa 2 salontsha uhlelo silibiza ngokuthi ingoma zezempilo ulona hlelo ke lolu ku2025 esizoyiqinisa kakhulu uma siya emphakathini ngoba siyazi ukuthi imiphakathi eminingi yethu uyayithanda lezi ngoma so sizazithatha siyimikise kubona abantu so that sikwazi ukuthi sifinyelele abantu so ziningi inhlelo esizenzayo zonke emphakathini sizoqinisa kuzo khumbuza kumlalela lapha ekhaya uhlelo se-Sharp Coma
la eBeach eDurban ndibanizwa ke ingane ezikhala nje kusaqhewula hayi ukuthi ngoba siseclinic bakithi siso Beach eDurban yabona ke ingane ibizobhukuda ke usayiphunthumisa ke nakuyona iclinic yethu ekhona khona la ngoba sinayo iclinic umahamba yedwana ekhona khona la nesibekezelele ke ngomsindo lo ozobe uvela nje ngemuva siyakuqolisela nalokho so ngqongqoshe ke ngiyazi futhi olunye udaba olususe lathi ukuphakama ikakhulukazi nje obade kwamaholidi ikakhulukazi emva ukuthi ke ezweni lonke nikade nihambele ikhungo nafika lapha nanivakashele abantwana labasuke besebancane abazaliwe udaba ke loluke lavela kakhulu ukuthi ke kuyaklokhu kuvela ama province amaningi ukuthi ke baba khona abantwana ogcina kuba yibona abafika bezobeletha abanye abantwana kwase kuba nokuphefumula okuhlukahlukene kubantu abahlukahlukene ukhona nje nami bengimthemba kakhulu obhalayo kwenye ngibona ebhala kakhulu khona la kwi-province engimuzwe ebhala yena egxeka ukuthi ke ubone ngathi ukuya kongqongqoshe ngalesikhathi beyonikeza abantwana abazaliwe izipho kunokugqugquzela ukuthi abantwana begcine bengena ocansini olungaphephile bese bancane nami ke okungithusile kodwa ke ebengifisa ukuzwa mhlawumbe ukuthi ke ungqongqoshe yena into engafika kanjani endlebeni zakhe makukhona umuntu othi wrong ukuthi uye lapha ya eclinic noma esibhedlela uyomukela umntwana lo suke efika nangezipho ke nje zokumukela umntwana mina ngiye ngithatha indlela endeke ngoba ngiyazi ukuthi ukhona umuntu othi mayikade belethile ngabinayo nje imali esheshayo yokuyothenga izinto mayithola isipho sokuthi akwazi ukuqalisa umntwana esalinde kwesinye isikhathi ama grant elinde whatever kulendeni kuyamlekelela zonke lezo zinto kodwa kube sekungithusa ukuthi bakhona abantu abakubuka ngeso elinegative leyo nto leyo ngase ngifisa nje ukuthi ngiphike umqondo kangqongqosho kuleyo ndaba. Well Ntokozo, it's very unfortunate ukuthi kuba khona umuntu ocabanga kanjalo ikakhulukazi uma ngabe kuumuntu othenjwayo emphakathini nomuntu ohlonishwayo emphakathini. Okokuqala nje as a basic point lo ishoyo ukuthi bakhona abahamba beyobeletha esuka entweni yokuthi akana ngisho isent okusho ukuthi ingane njengoba izobelethwa nje ayinawo amanapkeni ayinangubo zokugqoka ayinanto yokudla ayinalutho so izipho lezi kusuke kuyizipho zokuthi kumama njengoba ubelethileke sikunikeza istarter pack so ukuthi ingane ke ayingaphumi isongwe ngengubo ngoba phela abantu abaningi uma ngabe ngempela engenayo imali yokuthenga izingubo zengane kusho ukuthi uphuma nengane isongwe ngengubo lalela ke Ntokozo sisike siye kumama oyobeletha sisuke singekho ngesikhathi umama econceive sisuke singekho ngesikhathi umama ekhulelwa thina sisuke sesiyothi ngalolu suku izingane ezivele ngalolu suku sithi sizipha izipho zokuthi zifikele ngalesi sikhathi emhlabeni manje angikuboni kuphusile Ntokozo ukuthi kube khona umuntu ocabanga ukuthi si encourage i-teenage pregnancy. Okokuqala nje izingane lezi ezama teenagers zisuke zingazi ukuthi uma ikhulula namhlanje ziyodeda nini manje angazi ukuthi sisuke siqhubuzela kanjani ukuthi izingane ezikhulelwe ezama teenagers ziqhubeke ikhulelwe uma sithi siyopha izingane ezizaliwe ngalolu suku ama gifts uma sifike esibhedlela asifiki sithi sicela bonke abaneminyaka ewu16 nangaphansi kube ibona sibaphayo cha sithi thina uma sifika omama abatetile ngalolu suku izingane zabo sibapha nazi izipho esingeke futhi uma sifika sithole umama omncane ebese sithi yena simbeke eceleni sijezisa ingane yakhe ngokuthi ingane uba wakhe usheshe wathola ingane semncane okokuqala lokho but okwesithathu sengisangibala into eningi okwesithathu uma ngabe kukhona umuntu ofundile nomdala nocabangayo uthi asijezise ingane yentombazane eneminyaka ewu15 13 14 ekhuleliswe umdedevu wekhehla siliyeke ikhehla sijezise lona 13 ngoba nje eyintombazane uyabona ke lokho kunenkinga endlela umuntu acabanga ngayo ngoba uyabona nje kulaba esibabonile abathathu oyedwa
ababili bakhuleliswe abafana abaneminyaka ewu19 omunye ukhuleliswe umuntu ona 23 so okusho ukuthi ngokwalabantu ababhalayo basho ukuthi asijezise lengane eneminyaka ewu15 simiyeke lo na 23 years ngoba lengane ngokwakhe lengane ewu15 eneminyaka ewu15 ihambe eyicelela ukukhulelwa kuleli khehle lina 23 years angicabangi ukuthi ukucabanga okuphusile lokho Ntokozo ngoba lento into eyisifo esibhekene naso siyisizwe and uma ngabe kunabantu besilisa abalokhu beqhubeke njalo bekhomba into wrong einganeni zamantombazane bayeka abantu besilisa bayeka abafana kusho ukuthi ngeke siphume kule nkinga esibhekene nayo nanokuthi mawubheka ngqongqoshe lento yokuthi kuyiwe kubo kuyiwe khona kubese kumnika nayo ithuba lokukhuluma ngalento akekho okhuluma ngayo kanti ukuthi kiwe khona kuveza intuba ukuthi kukhulunywe ngento mase kukhulunywa ke ngaye usebona into akagxeke okuthile uyabona nje isizwe Ntokozo siyayisithi kufuna sibambisane uyabona le ndaba yokukhulelwa kweingane akusindaba by the way ekufuna kube umnyango wezempilo kuphela ngoba thina singena egcineni ngesikhathi ingane sikhulelwe ngesikhathi sekufuna umntwana simbheke yena ukuthi u9 months wakhe uhamba kanjani ebese yabuya ezoteta so singena kwiaspect yezempilo it's a social matter lesikhuluma ngayo ngoba izingane zethu Ntokozo azikhulelwe esibhedlela izingane zethu ayikhulelwa eclinic futhi kungenzeka nokuthi asikhulelwa ngisho nasesikolweni so kufuna thina ke njenge society njengomphakathi sibambisane sibuzane ukuthi izingane ezikhulelwapi zikhulela kwenze njani obani abasikhulelisayo singenze njani sibambisene ukuze singafiki lapho esikhona manje umyalezo ke manje u2025 unyaka baphumile abasebenzi bazovuka futhi banama resolutions amasha kunje kuphunyiwe ungathini umlayezo obheke kubasebenzi bese uthini futhi nawo ubheke kumphakathi umyalezo kaNgqongqoshe ka2025 Ntokozo siyafisa nje ukuthi sithi kubasebenzi bezempilo siyazi ukuthi basebenza kanzima kangakanani siyayazi futhi ingcindezi ababhekene nayo sinabo sizimisela ukuba supporta throughout siyafisa ke kodwa ukuthi nabo bazibophezele nabo baservice umphakathi wethu ngendlela nabo abafisa ukuserviswa ngayo uma ngabe begula noma ngendlela abafisa ukuthi abathandiweyo babo nabo baphatheke ngayo so siyacela ukuthi njengoba kuqala unyaka nje siqale kahle unyaka siqale ngokusebenza siqale ngokuyibophezela sibe committed kukhona ke kade ekhuluma khona manje la iPhone yakho Ntokozo ekhuluma ngesundumbili ethi uma ngabe kuyakho ukuyiwa khona kudingwa iskafini akufanele ke kwenzeke lokho siyabacela ke nabasebenzi bezempilo abalapha ukuthi cha abayizwe le message bayithathe kahle bayithathe positive ukuthi umphakathi uyacela ukuthi ucela sibasize uyacela ukuthi ucela sibaphathe kahle so sicela nje leyo commitment siyazi ukuthi khona siyazi ukuthi ba committed sicela ukuthi abanye nalabo abangekho committed baqhubeke nabo babonelele kulaba abasebenza kahle bazicommit kodwa ke siyacela nasemphakathini ukuthi umphakathi nawo phela awubaphathe kahle abasebenzi bezempilo uyabona nje Ntokozo kulonyaka sekwenzeka igameko mhlambe ezimbili ezintathu lapha abasebenzi bezempilo abafike beattackwa khona bengaphakathi esibhedlela ethi umuntu uzosiza esiza umuntu olimele odujuliwe ogwaziwe ebese uthola ukuthi owakubo noma uyena qobo lo olimele kube uyena oabuser abasebenzi bezempilo siyacela kumphakathi ukuthi asiphathane kahle nibaphathe kahle abasebenzi bezempilo nabo bezokwazi ukuthi basiphathe kahle absolutely ngiyathanda ke ngoba Ngqongqoshe lento yokuhambela ikhungo uyenzile siyazi nje nalapha na kule clinic abakhuluma ngayo lapha eMtubatuba sayiyela thina basitshela ipolice yathi wentombazane la wentombazane shesha litshela uNgqongqoshe nami ngikhuza lapha kulayini omuyathi ngiyakusola nathi ngikubona ku-TV ngathi ngiyacasha abadawu sengikubambile but ke Ngqongqoshe ngibonile nalapha eMzinyathi uke waya wathi mawufika lapha nasikhuluma ne-youth yakuphakamisa i-youth ukuthi inothando lalesigaba saka EMS la eminyangweni wakho nento enhleke siyibonile sibone usubasondeza baka EMS engathi kuneyinhlelo ke nizoba nazo khona uprincipal la ukhuluma nathi ukuthi ke ningenela kanjani kodwa bathe abantu abasha mabekhuluma nawe sakubona usukuma banakho ukukhala ngakho ukuthi wena uvela usukume ngokusheshsha bese akubona bayiqala into wena ubugquma engathi ubu-ready vele ungathini ke okwakho manje sibonile semkhiphe ngisho i-advert ngathi niyabamema abantu abasha ukube bezofundela lokhu kwalapha yami ekutshengweni kwabantu kuma-ambulance
Ntokozo siyajabula kakhulu ukuthi ka EMS igcina iphumile le advert. Njenge college ke bebeneyinkinga nabo zokuthi i-accreditation i-course entsha iqala kabusha nakho konke. So sesiyakwazi ke manje ukuthi si-advertise. Kuyiqiniso ukuthi ngesikhathi semzinyathi enye yezinto eyaphakanyiswa abantu abasha ukuthi bane interest kakhulu ekutheni ba-applyele lo mkhakha ka EMS. So namhlanje ke sesi-advertisile uthisha omkhulu uzoyikhuluma ngiyathemba ukuthi bazo-apply ngoba njengoba si-advertisile ekuqala unyaka bakhona abazothathwa ekuqaleni konyaka kube khona abanye futhi abazothathwa phakathi nonyaka. Siyasicela ke abantu abasha ukuthi ngempela baphume bayo-apply so that bakwazi ukuthi bathathe. Umuntu angacomplain ehlele ekhaya athi umsebenzi ayikho asiboni lutho. Uyabona nje ngale advert leya ka EMS siyatraina for unyaka wonke sikunikeza i-stipend siqede lapho siku-absorbe uma ngabe sesitrainile. So kubalulekile ke ukuthi abantu abasha balithathe leli thuba. Absolutely. Ayike ngiyithanda leyo ngoba ke sevula icacisa ungqongqoshe kodwa ngoba nangu principal futhi ukhona sizocela ukuthi simbingelele principal. Kade sinawe insukweni uyakuthanda umoya. Besinawe insukweni uyakuphinda futhi umoya kodwa siyasebenza into eyinqayizi vele kodwa uqala babingelele batshethe ubani wenzani la enyangweni. Ngicela ukubingelela ungqongqoshe wethu kuqala sabona ngqongqoshe ngiyabonga basehleleni ngiyabonga umphathi hlelo oza kwethu nabalaleli emakhaya. Uyena uBusi Arends lo uprincipal wase college yama ambulance basho njalo abantu. No siyabona ukuthi ke ngikhulisa ngamaseko nanikhipha manje iadvert ukuthi senizobathatha nabantwana abavela ezikoleni. Awusathe nje usibeke kafushane ukuthi ke yini iadvert enikhipha ngayo. Ngibonge mphathi hlelo. I-advert esiyikhiphile course le yonyaka. Ama-course ethu ahlukene ngokwezigaba. Ngizoconcentrate kule ephumile manje ngenxa yesikhathi. Le ephumile ile yonyaka ibizwa ngokuthi i-higher certificate in emergency medical care. I-accredited usakha i-level 5. Okay, ithatha unyaka wonke ukuyifunda. Sikhiphe ukuthi sicela abantu kusukela ku-18 kuya ku-35 years. Sayibalula ke nezifundo ezibalekile engizoyiphinda ezicompulsory. Yes. Izifundo ezibalekile kusho ukuthi abalaleli noma ngathi abantwana abane interest banenhlahla kakhulu because kunezigaba ezintathu umuntu angabheka kuzo ukuthi uyafitha yini ukuthi anga-apply. Isigaba sokuqala ilesi sale national certificate osuphuma njengamanje lower after 2008 ilower ama levels. So lapho sidinga i-English i-mathematics njengoba desengishilo i-mathematics fanele ibe very high ibe 6. Zonke lezi ezinye zibe 3 physical science or life science. Izifundo zakho zonke mawusuyibala zikhiphe i-admission point score ewu-18 icategory yokuqala leyo. Eyesibili ile ya prior to 2008 la esasifunda khona ngokwama symbols. So lapho sibheke izifundo ezifanayo futhi i-English, i-mathematics, i-physical science ne-life science. Kodwa ke lapho ngoba ama symbols if it's standard grade kube u-D kuzo zonke, if ku-higher grade kube u-E kuzo zonke. Lesithathu ilaba abafunde i-vocational education laba abafunde njenge-TVET. For all the subjects esengiwabalile fanele enze sure ukuthi uthola 60%. So ungayibuka ke wena ukuthi kulama categories awu-3 esengiwabalile noma ama-options ayi-3 esengiwabalile ungena kuphi. Mhlawumbe ukulekelela la ngoba vele kukhona kwi-advert bazokubona abantu lokho kubhaliwe. Into abantu ade beyibuza kakhulu ile ukuthi ke bawathola kuphi ke ama-form ok-apply engcanti bona bethusebenzi mangachaza kahle bekwazi ukuthi bak-understand ku-applywa kanjani. Okay, siyabonga eminyangweni ukuthi ususizile kakhulu ngoba besikade sacela balande kuma-health district offices. Base kuyabonakala ukuthi abanye baqhele kakhulu nkosiyami kulezi ikhungo lezi. So ke manje sekukhulunyiwe kwalungiswa sebengaya emakliniki asemaduzane nabo noma ezibhedleleni ezisemaduzane nabo
beyowathatha ama-forms bathi mase bawagcathile futhi bawaphinisele khona kanti futhi azophinde afakwe la ababone khona kwi-platform le-internet ne-Facebook la ababone khona i-advert bazophinde babone futhi sekukhona i-form ama-form lawa abhaliwe ngokwama-district so funa ulibhekisise kahle uthathe le district yakho ngoba kuma-supporting documents ikhona indawana ethi ufuna i-proof yokuthi ngempela ungakuleyo ndawo na so babhekisise ungathathi yasemkhanya kude kanti ungiwasemzinyathi okay isibile kuthakasela nifakile nalapha kwi-website ye-department uzokwazi umuntu uthi angene kwi-link akwazi ukuyithola abese yaligcwalisa ebese libuyisela noma isiphi isikhungo sezempilo ukuze akwazi ukuthi-ke libuye nize enyaweni sesiseduze naye abanye-ke laba kuma-province angaphandle niyabathatha cha besingakaqali ukuthatha labo abanga-province angaphandle usemkhulu kakhulu umsebenzi kweyethu i-province but-ke mhlambe isikhathi sihamba si-expanda ayovuleka amathuba ukuthi nabakwamanye province bakwazi ukungena mhlawumbe ke mbuzweni okusayitholile kubantu imiphi okufisa ukuthi baphendule sengene ke-minute lokugcina abantu bebebuzile ukuthi why sithi sithatha abantu abana-18 kuya ku-35 years kuphela ngicela ukucacisa lo mbuzo lona uma ngabe ubuka isimo la eSouth Africa abantu abaswele kakhulu imisebenzi abantu abakule age esisho le range ukusuka ku-18 kuya ku-35 ikakhulu-ke okusikhathazayo siwumnyango ngizosho njalo ukuthi abantu abasha bayashesha ukuphephuka nomoya bangene ey'ntweni enjengey'dakamizwa abanye baqala ukuphila impilo abebengahlosile ukuyiphila so yilokho okwenza ukuthi sifocuse kakhulu kubantu abasha okunye umsebenzi njamathe kancane ngokuthi ngithathe la abalaleli abade bengena la ngigunyise njamathe kancane ba kufune ngikuprotect lapha ngibuye ngigunyise amathe kuyothiwa singena emoyeni sibuye sithi ke siyengaseyitolo ke ngithathe naba bambalwa nkosi yami abangenile naba bafisela abomnyango ukuthi ke benze kahle kulonyaka ka2025 sinosibonelo mina uthi ngifisela iklinikhi yasemlazi kaK unyaka omusha omuhle ngithi nje impatho yabo baze bangayiyeki kwaK emlazi bese siyalapha inkosi umhlonishwa uthi mina ke mphathiswa ngiphakamisa wena ngokusukumela phezulu hlezima kunezimo nokuthobeka njalo kanti lo moya ukhulu njalo nakubasebenzi bakwa health danko engathi khona ukubakhokhele ngisho ukuthi ebangene namhlanje ngibona bayatheleka abantu bayangena ngempela cha ngenxa isikhathi la sengizovele ngikuvumele ukuthi ke usikhumbuze ukuthi ke ivala nini ilentuzana iadvert ithini date yokuvalwa kweadvert bese siyakwazi ukukhuluma okay ngicela ukukhumbuza abalaleli ukuthi ke siyavala mhla ka-10 nenze show ukuthi nje umhla ka-10 ushaya senihambisile kulawo makliniki noma lezo ikhungo zomnyango wezempilo eseduzane nani ngicabanga ukuthi singayivala lapho siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho siphe sona ngongqoshe ke siyalibonga siyalithakasela kakhulu uhlelo ohlalo usipha lona njengakho nje kusesiyabona ukuthi ke sesizokwazi ukuthi ke sivela esikoleni sibasha ceke sibe sikwazi ukuthi futhi siqhubeke nokufunda ngale uchitha isikhathi ke ngizomuvela kusikhulumi sethu esilandelayo sesibongile kudadewethu principal sidlulile umfowethu la oyi-specialist la ngongqoshe lapha e-Eddington uThabane ngoba sizwile kuthiwa njengoba ilanga liphume kanje kulesikhathi esikusona njengamanje kubalekile ukuthi ke sikhulumise ukuthi ke siyiphatha kanjani ngaphansi kwesimo sokushisa kwelanga lele sikulona but mhlawumbe makukhona ukuphefumula abefisa ukudlulisa ungqongqoshe ngaphambi basingene kumfowethu singamnike ithuba no asibonge Ntokozo ngicabanga ukuthi uprincipal wase college uyichaze kahle indaba yama requirements absolutely umthetho ke ipolicy kahulumeni lwesikuwona awuthi uma ngabe umuntu eseneminyaka u35 bese simlahle dustbin siyakubuka ke lokho ukuthi le intake yale yamanje intake yamanje ekhuluma ngabantu abasha ngithena ngichaze ekuqaleni ngathi sizoba nama intakes amabili onyakeni khona iintake yonyaka yenyanga first month or first part of the month le esikuyona manje
uma sesi-advertiser uJune iyobe ingasenayo age restriction kodwa kuyobe sekuwukuthi umuntu ufuna azi ukuthi physically kuyasetshenzwa ufit kuyasetshenzwa laphana uzophaka ngoba kuyatestwa-ke siyobe singasasho osokhabasi nje abafana nawe nabo kufuna bahlale phansi bayibuke ngoba kuyobe kufika ku-exercise laphana kubonakala ukuthi umuntu nomuntu uyaqualify yini ngama-physical qualities akhe so wabantu abasha okwale term ngoJune sizo-advertiser kuyobe sekuvuleleka kuwo wonke umuntu. Bonge kakhulu kuyichaza kamnandi leyo nto njengamanje sasibukela-ke ngemkhulu ijubane udokotela uNkwanyana dokotela asikubikele kodwa akuqala usithethe ubani okwabani wenzani la emnyangweni. Hawu yaphinde yahlangana futhi kakhulu ngiyabonga Mr. Maphisa ngibekelele ngiphinde ngibonge futhi nakungqongqoshe ya njengoba usichazile mina nguthi abantu bakwaNkwanyana le Olundi awushisa khona ikhipha khona umkhathi mahlabathini yabona wena masesiphesha kwezilwandle lithi nje umakhelwane impela ngomkhakha-ke bathi internal medicine so bathi specialist physician internal medicine mathiwa internal kusho ukuthi khulunywa ngesisu phakathi ezangaphakathi esisi inhliziyo ibindi ababuki ngaphandle ngisho ngawe noma ibusanjana yabuki thina neyingaphakathi absolutely cha dokotela siceliwe ababukeli la ukuthi isikhathi bezongathi kuyashisa yabona nje kuyinto ngishulela ebusuku kuba nale ivuvuvu zokushisa mhlambe-ke imiyalelo leni ukhiphe kuley'khathi ezifana nalezo ukuthi umuntu angayiphatha kanjani iziphi izinto ekufuneka zenze ukugwema ukuthi engagcina ey'thola ebasebungozini noma ngabe ubayiphi inhlobo makuthiwe kushisa nje kanje yiziphi izinto eniyemiyalo ngazo abantu ukuthi kade ukuthi nokuthi I think engaqala ngapho just ukubatshela nje abantu ukuthi kufuna sibe nolwazi lokuthi izimo zezulu sezinokuguquguquka lento okuthiwa ngesilungu i-climate change okusho ukuthi makushisa sekunokushisa kakhulu noma kubanda futhi kubanda kakhulu sekunalento kuthiwa ama-extremes so kusho ukuthi-ke nathi mhlawumbe indlela esiyasiphile ngayo nanokuthi kudala phela yabona ukuthi besibuye sigawule iy'hlahla zonke lezi silethele umthunzi siyisuse asisenawo amahlathi bese kushisa kakhulu nakuthi futhi sibuye sibase senze izinto ey'buye y'shise zidestroyele uluntu into esizivikelayo kuthiwa i-ozone layer le esibhakabhakeni bese-ke bashisa kakhulu bese kufanele ukuthi nathi indlela esiphila ngazo sibuye siyishintshe okusho ukuthi ngeke usakwazi ukuthi ngoba mhlawumbe lishisa linjena nje ilanga wena ucabanga ukuthi uzophuma nje uhambe noma kanjani elangeni sekufanele kube ney'ndlela ozenzayo ukuthi uyivikele ekushiseni nokuthi ngoba sithi nje kunezinto zaka-internal medicine ungangalinaka wena lokho elikwenza ngaphandle kuwena kanti ngaphakathi iningi idamage elingayenza ilanga ukushisa ilanga likwazi ukungena nangaphakathi esiswini impela hayi bengingayazi-ke kodwa ngizwile ungqongqoshe masehla sithi babaze batshela abantu bamemeza ukuthi niphuza amanzi kwasha kwacima mhlawumbe mina ngizothi-ke ilanga njengoba selishisa kangaka nje ubungozi balo-ke ibuphi ongabutshela abantu nazi izinto eziwubungozi balo. Okay, kuyehlukana-ke ubungozi bayo ngoba nje sengichazela ukuthi khona kwangaphakathi ongeke ukubone udamage yawo uma yenzeka kodwa kuqala kwangaphandle kungenzeka ukuthi mhlawumbe nje ukuthi nje lishaya esikhumbeni kungenzeka kube nalento okuthiwa i-sunburn ukuthi ushe esikhumbeni abanye uthole ukuthi mhlawumbe usunalento okuthiwa inflammation noma i-dermatitis okusho ukuthi isikhumba sakho bese ngathi siyalimala bese siba nokubokozela okusho ukuthi isikhumba-ke njenge-organ enkulu kakhulu emzimbeni okuyona ukuvikela ey'ntweni ey'ningi amagciwane nezifo ezingaphandle okuyona ne-environment besithola siya-disrupteka and isikhumba nongoshe kuthiwa siyakusiza noma nekuhetheke siyakuprotect ingagowishi so it is the biggest organ in the body so those are minor effects ukuthi ngaba nekuthi silimale sishe kube ne-inflammation bese si-disrupteka lokuthi singasakuvikeli kahle kodwa futhi siqaqamisa kakhulu ukuthi ne-cancer futhi kuyenzeka ukuthi nelanga ukuhlaba kwalo esikhumbeni khona into eliphosayo emzimbeni wakho kuthiwa ama-UV rays or ultraviolet kuyiyona bese yenze i-skin disruption bese igcina sewuthole sekuba nama-cells adevelopayo cancer lokho kwangaphandle nongakubona bese kuthi
ngenxa ukuthi uba mawushiswa elanga uyajuluka futhi mhlambe bese uba dehydrated Hayi nalo ke lelo gama. bese ke kusho ukuthi usushoda ngamanzi emzimbeni kusho ukuthi ke lapho kamanzi einsweni awasafiki emzimbeni la kufanele khona igazi ngoba phela So igazi dehydrated ukhuluma ngalokho shoda kwamanzi. Izalukazi zingithanda kabi manje ngoba sithanda amasebenzisa lesi ngisilubuyisele lona ulethe ekhaya. Absolutely. so kushoda kwamanzi emzimbeni ngenxa ukuthi umzimba womuntu ingxenye eminingi enkulu emzimbeni uyenziwa ngamanzi okusho ukuthi kubalekile ukuthi sihlale siba nebalance yamanzi ukuthi amanzi owaphuzayo namanzi owakhiphayo aphuma emzimbeni either through ukuthi uyachama noma umjuluko ufuna ubalansise nokuthi unikeza kangakanani yikho ke sithi umuntu ufuna azi rehydrate ngathi kune dehydration shoda kwamanzi kusho ukuthi wena ke ufuna urehydrate kusho ukuthi uya add ke lamanzi emzimbeni bese umatcha lama losses lawo lezi zinto osuyiluzile ukuthi mawujuluka amanzi waluzile lawo ephume ngenxa yomjuluko abuyisele emzimbeni mawuchamile futhi abuyisele emzimbeni ukuze uhlale umzimba wakho unamanzi anele ngenxa ukuthi umzimba wethu ufana nenjini yemoto ufuna uhlale unamanzi amaningi ukuze wenze wonke lama processes control waste ye product emzimbeni control ukushaya kwenhliziyo control ukusebenza kwezinso control wonke ama organs ama internal organs ezangaphakathi ukuthi sisebenze kahle ziyazidinga ukuthi kube namanzi ahlale egqugqumezela ukuthi akwazi ukuthi umzimba ube clean njalo into esidlayo fena nalokho ukuthi uphinde uclean bese sifike sifaka amanzi futhi kufana nje nokuthi uyawash umzimba lokwenza ilaundry njalo nasemshinini basemanzi seshota yafuna lokufaka amanzi ukufaka amanzi njalo balekile wayichaza kamnandi abanye kuyaphaphama ebusuku leyinsuku amashita amanzi usho ukuthi kufuneka avuka aphuza amanzi impela balekile impela ukuthi njalo nje ukuthi makukhona amanzi owaluzile emzimbeni noma ubona ukuthi mawuyochama akusaphuma amanzi amaningi noma umchamo usuqala ukuba yellow usukutalent ukuthiwa usuconcentrated sengathi usukuchama ijuice manje lokho isign ekubonisayo ukuthi amanzi ayashoda emzimbeni futhi umsebenzi wakho uthi njalo siyayisithi ke ngekhathi ejwayelekile fanele uphuze mhlambe 6 to 8 liters of amanzi ngosuku kodwa siyazi ukuthi akukho la nje ngo 6 to 8 liters khona engashayi ngisho inkomo ilitha ke ayikodwa khona inkunzi engiyazi enokuphatha ilitha iyaliphatha absolutely qualified unathi qualified uyaliphatha le litha la ngazi ke noma uyaphumelele kodwa nje akapheli manje uyaliphatha absolutely no ngiyajabula ezinye zezinto ke siyasiza ukuthi khona into ekuthiwa i-heat stroke ngathanda ukuthi ke usichaze ukuthi yini i-heat stroke kusho ukuthi ke i-heat stroke ngaba ukuthi mase sikubalile konke lokho sithi kuyenzeka emzimbeni ngenxa yokushaywa ilanga bese uthothi mhlambe i-damage osekuyenza emzimbeni wakho uthothi manje mhlambe igazi selishube kakhulu mhlambe awusenawo amanzi anele emzimbeni inhliziyo ayisasebenzi ngendlela nomqondo awusasebenzi ngendlela nezinto ayisasebenzi ngendlela bese ilapho uthola khona mhlambe usuyaquleka noma usushayeka phansi usushaya lento ukuthi manje igazi lakho selithike kakhulu ngoba isekho lamanzi la alihlambululayo sungaba nama-clot sungaba nezinto ezenza ukuthi bese ugcina ungasafunction kahle umzimba wakho wonke ama-cells lawa nama-organs agcina angasafunction kahle iyo leyo ke stroke noma abanye bathi bayibiza nge-heat exhaustion uthola ukuthi manje usushayeke ilanga kakhulu awusakwazi nokwenzani ke lapho nomqondo futhi uyalimala ungasasebenzi kahle usuluze lento emzimbeni futhi okuthiwa ama-electrolytes futhi amatswayi ama-salt emzimbeni nama-minerals emzimbeni usuwaluzile ngenxa yokujuluka kanti awutholanga i-chance ukuthi uphinde ukureplace lokho ngavele ngagilty sengiyaphuza namanzi angihecala ngendlela engiguilty ngayo uma usukhuluma eziningi lezi days usungaphuza amawala sengiyawashaya amawala ngifuna ukukhavela isikole sa 3 days ngiyazi ukuthi yena iziphi indlela ke singavikela ngayo ukuthi singabe selishaya kakhulu lelanga singathi nje kukaningi indlela esingenza ngazo singabheka indawo esihlala kuzo kubalulekile ukuthi mhlawumbe sihlale endaweni eyishaya umoya kusho ukuthi kodwa phela kubheke ukuthi mhlawumbe uvula amawindi kungabi ileli side leli eliletha ilanga so kubeka indawo eyishaya umoya nokuthi ngesinye isikhathi uma ufaka amakhetheni uma mhlawumbe bathi amakhetheni anje amnyama nemibala edark kubuyilethe ilanga kakhulu kusho kufanele sifake izinto ezikhanyayo nokuthi uma uphuma kuhamba ngaphandle
khona lento okuthiwa i-sunscreen. Oh yeah. Baluleke kakhulu. Sasicabanga ukuthi ke mhlawumbe kudala sithi tuyabelungu nokuthi mhlawumbe umuntu omnyama kabe nenkinga yokuthi isikhumba sakhe silimale. Kanti siyazi ngoba manje sishisa kanjena nje nomuntu omnyama kuyafanele ukuthi ayifake i-sunscreen. So ukufaka sunscreen nokuthi uzivikele ke mawuhamba elangeni ngisho ukuthi ufuna indawo epholile mawungakwazi ukuthi ube sendaweni epholile uyakwazi ukuthi ufake impahla ezizokuvikela ukuthi zikunikeze ithunzi emzimbeni kusho ukuthi ungafaka long sleeve wenze sure ukuthi uvikelekile makufanele uthole isigqoko futhi sizokuvikela mawuthola ithuba lokuthi ube osethunzini umsebenzele lo thuba bakhona abanye abantu uthi mhlawumbe kufanele ukuthi asebenze elangeni noma abesendaweni engaphandle kube nzima kodwa kufanele ukuthi ngasonke isikhathi sizama ukuthi sibe sendaweni epholile ukuthi singakwazi ukuthi senze into eziningi kakhulu ekseni noma ntambama selipholile senze kanjalo ngaphandle ke mawuthi awunayo choice bese kwazi ukuthi uwenze ngaleyo ndlela ukuthi uyivikele ngeke ngezwe abanye bedebate lapha ku social media cha insizwa ayigcobi nje izitho insizwa ayigcobi manje yabona ikhona nalento okufaka ehlathini into insizwa this insizwa that mawusuthi uyalandela kade njengoba usho nje singathola okukhulu ubungozi masingayilandeleli lezi mhlawumbe ke njengabantu abadila nayo ke into le ungathini umlezo nje wakho usuyigoqa into ngoba sengifisa ukuthi ngifake olandelayo manje ngathini umlezo wakho ungawubhekisa kubantu kuyashisa abanye bajuluka belele ebusuku abanye uthola nje ilanga liphumile ngeke ngizwe abanye befuna ukugijima beyivocavoce iziphi ikhathi enimguguzela ukuthi ilanga elingathi li right ngale ikhathi uthini nje umlezo ususiqoqela konke ebengisafisa nje ukuphawula futhi khona lama group lawa labantu labesiya sibabize ngabantu abuthiwa ama vulnerable groups nokuyabantu othola ukuthi base kulula ukuthi bathole isifo basencupheni labo kusho ukuthi singaqala einganeni ezincane esanda kuzala kusho ukuthi zisenkingeni kakhulu bese kuba abantu abadala futhi ubona sedlikiza abantu abadala bese kuphinde futhi kuba abantu abakhulelwe bese kuba nabantu nje kubungqongqoshe besichazela ukuthi abaphila lezifo lezi okuthiwa ngo chronic kubalekile kakhulu ke kulabo ukuthi bona bayibona bathatha even ama extra precautions are more than everyone else because bona bayile group okuthiwa i vulnerable group bese kuthi nomunye umuntu ke kubalekile la ukuthi athathe zonke lezi nqubo besizwe ngenxa ukuthi ngeke ulibone idamage mayenzeka leyo sikhathi nokuthi ke abantu mabengazizwa ke kahle ukuthi mhlambe ngathi limshisa kakhulu ilanga ngathi uvele i-rash noma ngathi mhlambe ubona ngathi usezizwa ngathi uyagula senokukhathala ngasakuqondi kahle balekile ukuthi aye emtholampilo njengoba department ikhona nje ukuthi yenza kahle ukuthi ama clinic abe khona nendawo zokuthi abantu bathole usizo lokuqala nezempilo bekhona kubalekile futhi siyaqhubuzela kakhulu abantu bethu ukuthi kubalekile ukuthi njalo mangazizwa kahle uyazi ukuthi uye emtholampilo oseduzana hayi yazi ngosha straight ke sithola insizwe ezokhuluma ngokushisa nje ukushisa nje sizo trainiwe le ikhuluma ngokushisa akathi bakhona ngosha befisa nakho lesi ngicabanga ukuthi uDr. Banyane Ntokozo uyichaza kahle kakhulu ngoba ikhona into dokotela le esikhuluma nasabantu sisodwa ukuthi into ezithize ezabelunga kusize zethu uma ngabe umuntu emakhaya kuyazi siba nestake kube nestake sengoma kube nestake sebhola uma abantu behleli laphana siyabagqugquzela nje nalapho ukuthi asimthole uthunzi uma singekho isihlahla ingekho ishelter ayikho into eyihlazo insizwa yakwabo ukuba ne-umbrella ngoba phela khona ama-umbrella enzelwe kona lokho kodwa namanzi awudingi nokuthi uzube nesigubhu zikhona le gubhu esiyisebenzisayo zamadrink faka amanzi lapho uhambe nawo ukuze sihlale sinamanzi egazini ngicabanga ukuthi udokotela uyichaze kahle ukuthi ukungabi namanzi egazini dangerous kanjani ubungozi bakho bungakanani umileke abantu abaningi sengeke babonela kahulumeni awusho unanojeke osungena abafaka kuwe ngazi ujeke usaflasa kodwa uyamunqa lojeke ubona lokunqa nje asazi ke kahle kahle khonayo bathi kodwa kunama ayisi phakathi funa sike sisheke ngelinye hayi nami ngisonile ngoba abantu ngibona sekubuka emehlweni mase umunce kahle ekujongile yanti jonga nami ndijongile ngeke ungasazi ekathi khona bagudlayo no siyabonga kakhulu dokotela ngesikhathi sakho siphezona hlale kuyintokozo sizosuka manje ngelide ngijubane ngomoshe ngoba besike satshela la ukuthi engazithi isizini lesikuyona umalaria usubuye waphinda futhi wagadla manje ke sinodade wethu la osuka khona la ku district yakhona la eThekwini oyi-CDC coordinator ozophinde ke asiphe nje asithele halamuzi ukuthi ke kukhulunywa kuthiwani ngendaba yemalaria siyazi ke isifo lesesigadla kakhulu eindaweni ezile phezulu komkhanya kude
indawo othothi siye sigandle kodwa makunganakiwe ngoba uthothi lento le yokuzazi izifo ezithithi ziba kuphi uthothi sifocus khona kakhulu bese sishiya ke la kwezinye indawo ugcina sekusala nakhona kuvuleka igebe elithile ingakho ke sesithi cha asilikhulumise ngoba isikhathi sekuthiwa sifile kodwa ngabe uchitha isikhathi asithathe dede uthi kubingelele bese uthethe ubani okabani wenzani la eminyango yezempilo kwaZulu-Natal. Ngiyabonga baMaphisi ngibingelele ngqongqoshe ngibingelele nababukeli emakhaya igama nguSamukeliswe Mvelase ngenza u-communicable disease eThekwini e-district. Okay mhlawumbe ngoba ke sisihlala nje odabeni sikhuluma indaba kamalale veva malaria manje kwathi umalale veva ngoba kwakwenzenjani yini malale veva yini malaria Malale veva kusho ukuthi imalaria ngokomthetho nje i-infection umuntu ayithola through parasites. Okay. Leyo parasite ukuthi mosquito suke phethe ubuthi bakhona bese ncinza umuntu bese umuntu ke bese eyathola le infection le kwase kuvele kwenzeka lo direct transaction ke ukuthi ke nje bevedane bethi hayi malale veva lo ngoba umuntu mayisenayo kuba nokuvezele abe nama chills abe nale fever le bese kuthiwa malale veva kodwa mina ngiyenguba ngikhulele emakhaya ngoba yazi asikho isifo uma kukhulunywa ngaso ungenayo experience yaso yabona malale veva wasinamathela siwazi kahle ngoba ulala ukhathazela mina ilanga libandale ungathi uyagodola iziphi indawo la engathi ngena niubone ngathi ugadla kakhulu kuzona esifundazwe njengoba usuke wayithinta nje bamaphisi umkhanya kude wona osilidela kakhulu ekuthenini ube nama cases amaningi esiwabone reportwa amalale veva kwase kutheleleka ke no King Cetshwayo ngoba umakhelwane kanjalo noZululand sesiqalile ke manje nokubona ukuthi nathi nelemba sisalile sesiyangena nathi kubona yizeke singakabekwa njengabantu abasengozini ngenxa yalokumuva kwabantu bese sibona ukuthi khona ama cases nathi esinye siwachaze noma alinkene noma walinkene mhlawumbe umuntu angayivikela kanjani kumalale veva yini engayenza ekhaya ukuze ungagcini ithola ngenawo nanokuthi ke uyathelelana mawusenawo lo angangithelela yini kumalale veva okungafanele mhlawumbe umuntu okufanele agcizelele kakhulu nje ukuthi umalale veva uthola kuphela ngokuthi uncinze mosquito wena kodwa ngikwazi ukukunikeza wena ngeke ngithi mangithandana nomuntu nje sithanda sami bese siyangana noma bese sithelelana mosquito nje nawo mosquito noma onaleli gciwane lale parasite thizeni otherwise nje mina ngikwazi ukuthi ngoba nakho ngiwangile bese ngithi ngikunika umalale veva kodwa kuma ngabe kuukuthi kuyenzeka uyasithola noma uyayisola sithi phuthuma ke emtholampilo ngoba phela kufanele kube khona ube lapho kufanele uthole masinyane ukuze ungaze ucomplicate bese uzithola mhlawumbe sekwenzeka okungaphezulu mhlawumbe ungasabambeki ngesikhathi mhlawumbe umuntu siye simluze kwesinye isikhathi manje sishaka mnandi siladolobha nelwandle benzizwa ke ingane kwezimemeze zisimemeze nje ngoba ziyasibona sikhona khona la silishaya khoma kuhle kodwa ke indaba besesisephe kwalo kwamanje lamalale veva imalaria sinayo dadewethu lapho Samukeliswe Mvelase kuye nosondezelayo ukuthi ke ngabe yini umalale veva lo sizo sengathi ke sekungenele kubalekile ukuthi usheshe utholakale usizo mawukuthi sekungenile mhlawumbe ke ungathini ngaphansi kwaleso sigaba siyaqhuquzela kakhulu ukuthi umuntu mangabe isolo ukuthi ngathi ngoba kakhulukazi umuntu osuke ezobe sengozini umuntu ozaziyo ukuthi uke waya kulama areas efithi thina anomalale veva so uma ngabe sezisola ke kumele asondelela ngasemtholampilo ukuze akwazi ukuthola imithi okufanele ukuthi imlekelele ukuthi lama fever lawa angabe seba worse uma ngabe ama symptoms akhe seba worse angaze afithi nokufithi omunye angabe sakwazi ukuphefumula bese yasilahlekile mhlawumbe ke awuphinde umuntu impawu ngiyazi ubuke wazi wathi bona ngoqhaqhazela kumzimba but iziphi impawu umuntu angabona ngazo ukuthi ake sekuwona akumalale veva lona yiyo yona ifiva impela esuke izolida bese kodwa yona ihambisana nalama chills lama chills ilo mqhaqhazelo ngoba ifiva nje neflu yakunika ifiva kodwa yamalale veva ke yona bese kufakela nalama chills bese uba nekhanda elingajwayelekile elingafani nalama khanda mhlawumbe uthi ngiyashisa but lona kuba ukuthi libhlungu kakhulu alizwa lutho thatha ipanado akuzwakali so kubalekile ke lapho ikakhulukazi futhi uma ngabe lokho kuhambisana nokuthi uke waya kulezi indawo
bese ke uyasondelela ke clinic ukuze ukwazi ukubonakala. Izifo eziningi sesizomkhulumisa ukugoma abe nalesi sifo esigomelwayo yini na ngebhadi ke for umalale veva awukho umgomo wamalale veva kodwa khona into abayibiza ngeprophylaxis where umuntu uma ngabe ezazi ukuthi uzovakashela ngakomkhanya kude Mozambique nendawo ekanjalo akwazi ukuthi aye kudokotela eclinic ayokwazi ukusizakala. Sinayo treatment ebizwa i-doxycycline antibiotics okufanele ayithathe at least 1 to 2 days ngaphambi kokuthi ayovakasha kuleyo ndawo. Unikeza isystem yakhe ukuthi protected kumalale veva kodwa futhi nakho lokho kuhambisana nakho phela ukuzibhekelela ukuthi ngiyavala eminyango isikhathi kusekhona kungakahlwi amawindow avaliwe amanethi izinto ezikanjani. Kodwa ngendlela yokushisa ngawo lezi zinto nami ngingavula iwindi ngalibona ngathi bese ngifisela ukugebhula ngiqhubule ngibambe ngezandla iwindi kwasho yazi asikho isilwane esingahloniphi njengoba emhlabeni usho kancane kodwa noma usuphephethe ukuthi ayihloniphi le nto la ilaleli lokhu ushilo ukuculela la eceleni kwakho kodwa ngezwe kuthiwa abesifazana beculayo labesilisa bayathula Vaskito. Hey, bashabayithi. Cha, ngiyuzwe kahle ke namenzi noma ngiyashila. Khona ngibuka kabi. Kodwa ngoba usewugoti ngeke ngithethisa. Ugoti. Mhlawumbe ke umlayezo wakho ogcina ke eningawukhipha nje uSiphumbatu uthi ke nasi nanokuthi ngibona uNational ulokhu ukhipha ama message ngabe sekukhona nokwenzakalayo mhlawumbe ke ikakhulukazi kwaZulu-Natal. U-health nje uwonkana usebenza phezulu kwe-strategy sokuthi kahle kahle malaria ngathi ubunga eliminated by 2030. Ukuthi ke kusho ukuthi lezi ndawo thina sithi singezona ezisilidelayo eKwaZulu-Natal ama districts anale nkinga kakhulu yalabo mosquito. Kulindeleke ukuthi kube ukuthi ama cases awabe sa record banhlobo awumalale veva. So ikubalekile kakhulu ukuthi mangabe kulawo ma areas kwenzeke lokho esikushoyo ukuthi at least uprevent awusebenzise nalama repellent adayiswayo ukuthi ugcobise ukuze phela uvikele ukuthi mangabe uhlabeke mosquito. Kanjalo ke nokuvala iminyango siyazi ke kuyashisa njengoba uchaza ngomaphisi noma ke mhlawumbe usebenziseke amanethi ke around umbhede mhlawumbe yesu zama ukuthi uvale. Ngibuza mangilele lapha kuJozeni Ngqongqoshe nalapha kuNkosi Bay ngibone kunamanethi abantu ufike etiye balisefa lapha ngoba lisefa la embhedeni yawanda amanethi sengithola kudala indaba ukuthi hayi wenzela uMosquito yabona lapha nemkhanya kude Ngqongqoshe bakukhamba ibhubesi noMosquito ukubaleka shone ebhubesi ngoba uMosquito kuyazi ukuthi hayi udinga manje awudlali kanjani. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho mfowethu Ngqongqoshe mhlawumbe ungasala sesibhoqela uhlelo. No, siyabonga kakhulu Ntokozo, siyafisa nje ukuthi abantu bayinake kakhulu le ndaba yesifo sikamalale veva. Uzokhumbula ukuthi ngonyaka odlule nangaloya nyaka sike saba nayo imindeni emibili emithathu eyaze yadlula emhlabeni ngenxa yalesi simo. So kubalekile ukuthi umuntu meqala ukuzwa lezi zinto ezishiwoyo ungalindi ukuthi uyozubona udokotela emva kwenyanga noma uyozubona udokotela emva kweviki. Sondela emtholampilo ngokusheshsha so that sisheshe sikwazi ukuthi sithole into yokwelapha. Ake ngithatheke nabo bambalwa ngoba phela ke masithi si 2025 kodwa ngibona ngathi uhleli ngephosha ukuthi khona okusalile kukhona nokushiyile la noma uright you cover covered akabona indlela athi ngathi kusalile uhlalwa kanje umuhlelo uhlala kanje uhlale uphakame uthi cha ngithathe nabo bambalwa ngoba sisenalo amaminishana lapha amathathu ukuthi ke sivale kahle uhlelo lo bese nginika noNgqongqoshe futhi le minute nokugcina 2 minutes uRazanele Mngoma odokotela abayeke ukungathembeki ukuthi uyalumnyaka uthi ke information is widely available so you lie during consultation probably isiguli sesiyazi sizophuma senze uphando sibone ukuthi ubusiqambela amanga ilesike sayixoxa ke le Ngqongqoshe leka Dr Google yebo ukuthi abantu sebefike begooglish izinto mayisefika esibhedlela ufuna ukuzophikisana nodokotela okuyena obuka yena
nalokho abhekene nakho yena ngoba ungaguglisha into yomuntu wayeshisa ukushisa kwakhe ku30 udokotela wena afica u60 kuukushisa sekufuneka ashintshe indlela yeapproach futhi wena uzomphikisa kanti ubutshelwa umuntu wayikhulumela u30 manje ake sithembele kulaba bayo 7 years singayi kulaba bala ku Google cha ngingoshe ngibonile ke kulama message obusikhiphela wona ka 2025 la eBeach awuphinde nje usikhumbuzisa wona maningi ngiyana Ntokozo ama messages esiqala ukwakhipha ngo2024 esiqhubeka nawo ngo2025 ngoba imiyalezo esibone ukuthi bikhona iHIV and AIDS sibona ukuthi imiyalezo emidala nami ngise teenager yakuphuma yona nabangilandela kanjalo so kubalekile ke ukuthi sikhiphe imiyalezo ngendlela yaba yesimanje manje ezothi abantu esikhuluma ngoba phela uma ukhipha umyalezo usuka udlulisela emntwini usuka ufuna umuntu akuzwe manje akufanele ke ngaso sonke isikhathi sikhulume ngendlela thina esifisa ukukhuluma ngayo abantu bekhuluma ngenye indlela ngiyazi ukuthi kwezinye indawo kukhona lapho esigxekwa khona kuthiwa baze bayikhuluma indaba bayibhadlaza ngendlela bayibhadlaza ngayo noma kuthiwa hayi bebengasahloniphisi ngani uma bekhuluma ngalolu daba kodwa inkinga ke thina njengomnyango wezempilo esibhekene nayo ukuthi uma ngabe siqala umyalezo siuhloniphisa kuyenzeka kwesinye isikhathi uluze meaning uyabona nje uma ngabe sikhuluma ngesizulu kuyathiwe uma ukhuluma ngecondom uthi ijazi likamkhwenyana kungcono ke lokho ngoba sekuyaziwa worldwide ukuthi na ukhuluma ngejazi likamkhwenyana usukhuluma ngani kodwa zikhona noma khona amanye amagama othi uma uwahloniphisa uwasuse ezingisini walethe esizulwini avela lilahleke kakhulu nalabo esifuna ukukhuluma nabo bagcine bengasasizwa bedidekile ukuthi uthini manje umkhwenyana wenzeni uvakashile kanti thina sikhuluma ngokunye so imiyalezo yethu ke iqondise lokho siyazi ukuthi abantu abasha nabo noma bekhuluma isizulu kodwa basikhuluma ngendlela bona ba-understandana ngayo abantu abasha kulesikhathi manje banetsotsi Italian nalabo abakhuluma isingisi banesingisi sabo abakhuluma ngaso so imiyalezo yethu iyaye ibathagete ngaleyo ndlela uyabona nje kukhona umyalezo ethi noma ngabe kunjani kodwa noma ngabe ufuna ukuqosha into ka1 thatha icondom noma bamba icondom lapho zobu khona i-message noma umyalezo lapho uthi umuntu akayivikele uthi umuntu noma ngabe ekuphi noma ngabe enomathandana wakhe noma ngabe unomngani wakhe noma ngabe unobani akazivikele enze sure ukuthi into yokuzivikela okuyicondom okuyijazi likamkhwenyana likhona siyafisa sinomunye umyalezo ethi zivikele my sisters zivikele sisters nawe unalo ilungelo lokuphatha icondom kumbuleke ukuthi icondom sinama condom abantu besilisa sesinawo nama condom abantu besifazane so siyafuna naleyo message ukuthi ihlale ifika kubantu bakithi ukuthi ba understand ukuthi sithini ikhona icondom ikhona message ekhuluma nge-TB ethi TB iyalapheka leyo message leyo sithumela kulabantu asebetholwe positive ukuthi akufanele babulawe i-TB ngoba isiyalapheka kodwa kufuna wenze sure ukuthi imishanguzo yakho uyiphuza ngendlela udokotela noma unesi athe uyiphuze ngayo sinemiyalezo ekhuluma nabantu abasha ukuthi imdodovu yamakhehla iyeke izingane zethu iyeke ukukhulelisa izingane zethu now leyo message leyo sihambisa einganeni kodwa sihambisa nakubantu abadala siyafuna izingane zi-understand ukuthi umuntu neminyaka ewu15 umuntu ona21 uyikhehla kwena awubakithi umuntu neminyaka ewu16 umuntu ona23 umdodovu okhokho phela nikuke kakhulu umuntu nomuntu akasondele untanga wakhe awubakithi umuntu nomuntu akaxoxe nontanga wakhe siyazi ukuthi niyabasaba ontanga ngoba ondaba abayithathi nje noma yini enisho vele funa amasonto awu4 emoto nephela kanti uzokwenzani na ungeza ukucontribute empilweni yami imoto yamphelela amasonto letha amasonto so sifuna ukuthi ebantwini abasha umuntu nomuntu akasondele kuntanga wakhe ungavumi ikhehla lifike eduze kwakho awobhuti basegoli uma befika becabanga ukuthi balayithile lana akalayithele eduze kotanga
obanga bakhe ayeke izingane zethu. So imiyalezo yethu ke ibheke kubo bonke abantu ikhuluma ngazo zonke izinto. Bakhona ke nabanye abathi labeyibona bathi hayi ngeke bekungafanele. Uyabona siyajabula ke thina uma kwenze kanjalo ngoba kusho ukuthi lento esikhuluma ngayo kuyakhulunywa ngayo. Uyayithola indaba. Khona abayisho abayidefendayo, kukhona abayigxekayo, kodwa khona abayizwayo. Lokho ke naye njengoba seqoqa nangaye etekisini ethi hayi bekungamele bethi usezosho lento adabishi. Nakho ke kusiyasiza. So abantu bakithi nje siyafisa ukubambisana nabo ngale ndaba yama messages. Sizothi njalo nje emva kwa 6 months siloku siwashintsha senzela ukuthi imessage ingazibe stale kube sengathi ukade asho lokhu sesimzwile. Ngoba abanye abasayizwa ngempela bonke mawuthi sebenzisa icondom abanye abasayizwa. Kanti ke ngiyayithanda naleyo show ingqongqosho ukuthi imessage ave kubalulekile ifike ngelanguage oyizwayo futhi ifike ngendlela eqondile ngoba ukuhloniphisa kwesinye isikhathi kuyayilahla imessage. Kwekwathi kwezinye indawo emakhaya kwafika ukuthi kwafika abantu bezothi abantu abasebenzise ama-condom kodwa kwabonakala isibalo sengculaza sikhuphuka. Yabuya imessage yahanjiswa sebenzisana ama-condom siyaqhubeka isibalo sakhuphuka kwaze kwathiwa hayi ngeke sesikhipha imali eziningi sokuthi abantu abasebenzisa ama-condom kodwa asiboni kwehla kwesibalo. Kwase kwenza i-research kuyotholakala ukuthi yini enza ukuthi isibalo siqhubeke siye phezulu. Mase befika lapha bayathola ukuthi imessage abantu bayireceive bayithatha ngoba injalo abantu babhizi bapheka ngawo ama-condom bayawasebenzisa abanye bagcoba ngawo bayawasebenzisa ama-condom. Sathi sisemcimbini laphana ogogo bafika bathatha ama-condom amabhokisi. Ngajabula ngithi abantu abadala nithathela izingane bathi lutho ngane yami kusiza kabi lokho ama-condom la emadolweni. Ama-condom akusiwo amadolo. Angithi yezwa-ke lento yokuthi-ke ungasho ukuthi isebenzise ma uwenzayo. Ukuthi sebenzisane bazowasebenzisa abantu kodwa bewasebenzise endaweni e-wrong singasizakala. Siyabonga kakhulu kwalolu hlelo bakuthi siphoqa isona isikhathi kuba siyazenzela ngabe sidonsa kuse usibona iminyaka yami ukuthi ngakanani kulungile kaphaya.